Sanibona guys, uyena waphiwe ndawo lo okhulumayo umfundi wase-Georgetown High School lapho uprincipal eshayise khona uma wami khona. Abanye benu ngimazwile-ke bakhalele bethi bacela ukuthi ngibenzele i-video cause abakwazi ukufuna into ende, so that's why ngenza le video. So ngiziqale from the start, okay. So indaba iqale from mhla 5 when ikole ivulwa. So uma kuvulwa ikole ngihambe esikoleni angilukile iskit sami sakwesihlala stay. Ngiphethe imali, mind you, ngiphethe imali engango-280 for ukuthenga isketi no-tie waka-matric. Isketi su-210, u-tie u-70 rand. Ngihambe ngesikoleni, okay, ngingene ngimise esangweni kuthiwe okay siyakubona usiphethe islip ne-report, kodwa ekhanda awulukile isketi sincane. It's fine, angizange ngibalise ngathi okay it's fine, but then ngenza iphutha la, ngicela ukukhuluma nomphathi ukuze azokwazi ukungilungisela le ndaba. Bangibuza ukuthi yini, ngisho ukuthi ku-deposit u-700 kwi-account yesikole because angazi noma i-school fees. Abanye bathi imali yama-extra classes, ihlalo-ke imkhemi echaza uthi 400 i-school fees, u-300 angazi i-donation. Kuningi abantu abasha okuningi makubuza ukuthi le mali kahle kahle iyani. Ngizama ukuchaza ukuthi ngiyideposit u-800 ngephutha, ngicela uthisha omkhulu angirifanele u-100 rand, but then abazange baze bangilalele. Angazi ukuthi ubani ohambile obiza uthisha omkhulu, but then wafika. Mefika esangweni mangithi ngiyazama, mefika esangweni athi nimeleni la suka la xeshe sonke nezingane. Mangizama ukukhuluma ukuthi khona into eyenzakalile afuna ukunikeza ithuba ukuthi ngithini. Ngizama ukusho ukuthi mphathi kunephutha engilenzile, ngigcina nje ku-800 mangithi ngizama ukukhuluma naye angibisa ngafuna ukungizwa ukuthi ngithini. Angidelele, hayi ngigcine ngihamba ngisuka. Angibize ingane zisuka ngibiza uthisha omkhulu, ngijiye ngikuyena athi angishintshe nesiketi futhi ngiye kubadunisela. Just imagine. Mangizama ukuchaza ukuthi imali ngiyiphethe ukuthenga isiketi, ngifuna ukungena ngosithenga, akafuna ukungilalela. Mangizama ukuchaza indaba ethanisa, akafuna ukungilalela. Nalokho uyangidelela. Sekusuka lapho wathi angihambe futhi ngibuye mhla 14. Sekusuka lapho kuthiwa ngihambe futhi ngibuye mhla 20. Ingane zisho njalo into eyiningi, ngi-understand ukuthi kwenzakalani. Hayi, okay, ngihambe ngekhaya, ngifike ekhaya ngichazele uma sonke isitori ukuthi mase wenze ukuthi nokuthi esikoleni. Okay, asho uma uthi okay it's fine, sizoya khona kusasa noma sibuyele mhla 14 loyo. Ngakusasa kwenzeka ukuthi uma ayithole imali ukuthi ngikwazi ukuthenga isiketi no-tie, athi aphiwe asambe esikoleni siyothenga u-tie nesiketi ukuze mhla 14 musuye esikoleni nezinye ingane uzokwazi ukungena. Okay, sihambe sifike esangweni. Masifike esangweni sifica security, sicela security umzali acela athi ngicela ukukhuluma nomphathi ngizothenga ne-uniform yengane. I-security lithi liyabuya lisawubuza umphathi ukuthi angasingenisa yini. Lihambe i-security libuye lithi umphathi uthi angiyazi akwazi ukungenisa, nibuye ngomhla ka-20. Asho uma ukuthi angiyazi akwazi ukujika cause usehambe yonke le ndlela eze ukuthi shomkhulu uzokhuluma indaba yami ukuthi ngixoshele esikoleni. Manje ungenza u-matric, ezinye ingane ziyafunda, mina ngihleli kuthiwe ngibuye ngomhla ka-24. What reasons? Okay, cause namanje ingane zangitshela ngiyasala kuningi okufundwayo, and ngempela kuningi okufundwayo. Ngiyabona egroupini amaphepha ayasendwa, angazi lutho mina. Umzali ale ukuthi angeke ngize ngiwazi ukuhamba la, ngizoma ngifuna ukukhuluma nomphathi. Ngaleso sikhathi bakhona abazali abavulelayo abeyothenga i-uniform, bavulela bona bangene, abachaza ngisho ukuchaza ukuthile, bayangeniswa bona kodwa thina cha simile esangweni asifunda kufunakala ukuthi singene. Sithe sekunjalo simile, sabona uthisha omkhulu ephuma ekhuluma nestaff sakhe esahleli ngaphansi kwesihlahla. Akhulume naso, kuhlekwe, kushiwo bye abangapheli, singanakiwe thina. Angene emotweni wethisha omkhulu.
adumise imoto ize esangweni asho uma ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuvumela ukuthi uphume, ngifuna ukukhuluma nawe njengomphathi walesikole, ngiwumzali, ngizile kuzokhuluma indaba yengane, awukwazi ukungishiya kanje, ngicela ukukhuluma nomphathi. Njengoba nibona kwivideo enza lento ayenzayo, agcine esemshayisile uma ngemoto. Emshayisa lapho ngemoto uyahleka, akanendaba, akatshengisi ukuzwela, akatshengisi lutho, akasitshengisi ukuzisola, uyayihlekela, uyaqhubeka wenza lento ayenzayo. Akamshayisa kanye kodwa umshayise kabili ngemoto embona. Uma esho ukuthi ucela ukukhuluma nomphathi, angeke aze asukela ngamanambulaleke makuthi kanjani. Kwenzeke lokho kwenzakalile lapha nje banibona kwivideo. Then siphume agcine ephunyukile nje wanibonile. Sihambe sesibhedlela, sahlala esibhedlela saze saphuma ngakusasa ngo2 intatha. Cabanga sihlele esibhedlela because uma wayekhala unyawo laselivuvukele ekhala ngenhlungu. Sihambe sesibhedlela siphuma ngo2. Samsekhaya sivulale ngo7 sivuke siye police station sovula icala. Mase siyafika police station nangu uprincipal. Guys, nangu principal ukhona. Kuthiwa uzovula icala, uvulela uma icala ngokuthi udamage imoto. I'm sure guys nonke niyayibona ivideo futhi nibonile ukuthi uma intade iphethe esandleni beke envelope brown. I guess ke ima udamage nge-envelope brown leyo moto. Ithuma uyibulele ya principal. But then ikhona ivideo akukho la kutshengisa khona ukuthi imoto ilimele. Masifika police station uma ngimnqosi ithuphu seyaboshwa phela ngithi uprincipal umvulela icala. Seyaboshwa phela uma kwenzakalayo kwathiwa kusasa kumele aye enkantolo, ngeke baze bamobhe ngoba bayambona ukuthi ulimele, isimeni sakhe ngazi kwashiwa kanjani. Sihambe kusasa senkantolo, icala lichitha inkantolo kuthiwa icala likho, into engekho, inkantolo ayinasikhathi sokuqala into engekho, lichitha icala. Manje ungayizolo uma bengafuna ukuthi bamvulele icala. Guys, there's a lot kwenzekile, kuningi kungashona ilanga ngichaza, kuningi okwenzakalile. Uma bafuna ukumvulela icala, angazi why amaphoyisa athi ngiyakwazi ukuvula icala, bam-advise ukuthi alivule kusasa. Then we decided ukuthi asikhulume nomphathi wamaphoyisa ke, umphathi wakhona lapha estation. Asho ukuthi akukho mafavor la sizolivula icala labethanda bengathandi, abathethiseke abasebenzi bakhona ukuthi abayeke lento yabo ukukhetha abantu kwashacima kanjani, sakwazi ukulivula kanjalo icala. Uthi shomkhulu, siye enkantolo, inkantolo lichitha icala. Sisendleleni ebuya enkantolo sithole i-call evela khona e-police station place Sileya, isho ukuthi icela ukuthi size uma azosayina angazi statement ukuze bazokwazi principal kanjani. Mase sisifika khona e-police station kuthi uma ngiyasakwazi futhi ukusayina, angiyasakwazi ukuboshwa principal ngenxa ukuthi umsebenzi ka-government. Kuthiwa ngenxa ukuthi umsebenzi ka-government angiyazi akwazi ukuboshwa. Kumele kube inkantolo edecidayo ukuthi uyaboshwa noma akaboshwa yini. Till now ke bafethu ke sisalindile ukuthi inkantolo ithini. Kuningi okwenzekile nala angisho yonke into kodwa kuningi okwenzekile khona, namanje sisalindile ukuthi inkantolo izothini. So after inkantolo ke lapho sisobe sithola khona ke ukuthi makuqhubeka kwenzakalani. Ngiyabonga.